Ubaba uthwele episode 9. UKwaMkhize, uZothane usekhale wasidinda akasazi nokuthi ethatheni ehlanganise nani kwazise phela nomama bakhe abekho lapha egcekeni, ubhuti wakhe usamkela akekho naye kanye nodadewabo nje omncane. Useyayisola manje ukuthi uyindaba ekhetha ukuhlala wathi angeke yena ahambe. Baba ngempela uyenza kumina lento oyenzayo. Baba isibindi esingaka sokwenza into ebuhlungu kangaka kumina. Zothane, ngixolele. Ngiyazi mhlambe sengenze olukhulu kuwena. Kuthe kusenjalo wakhala buhlungu ekhala salusizi ememeza kungekho nozomuzwa. Ubaba wakhe emvale nomlomo eseqedile nya ngalento le akade kumele yenze. Uyazi baba mina bengithemba kangakanani, benginganikela nanomina ngenxa yokuthi wena uphile baba. Baba usungiphoxe kakhulu. Lesi senzo senza manje mina singitshengisa ukusobala ukuthi wena awukaze wangithanda njalo nje mangikhula phambi kwakho uhlezi ubona umuntu ongalala naye baba. Baba ngikwenzeni? Yazi uma bebuya umama lapha baya khona lo mhlangano ubiziwe uyophenduka umhlangano wakho baba. Mina ngisazi nokuthi ngenze njani ngoba sengijahe bebuke ukuze ngibatshene ngobuwena noma kuzoba nzima ukuthi bangikholwe. Kodwa baba ungaze ngiphuce ubudomu bami ngendluzula. Lokho kungitshengisa ngokusobala baba ukuthi wena uma ubona mina ubona intombi nje nanokuthi ububa nolaka njalo mangithi ngisomathandweni mina baba. Lokho bekungitshengisa kahle ukuthi wena baba unenkanuko nje ngami. Wena baba ubona ukudla kwami umzimba kuba lula kakhulu shuthi mase kumele uphakele inkanuko. Indaba wenze nje. Baba nawe unkosikazi abathathu. Yini mina ngenzeni? Why ulala nami baba? Emveni kwalawo mazwi uZothane ekhala ekhihla iy'mathunzi. Kuzwakale nje sekunesixhonxhongo ngaphandle uzwe ukuthi sekukhona abafikile abantu lapha ngaphandle. Yikho ukuthi ngeke kwazi ukuphuma ngoba uvaleliwe kule ndlu futhi ufaswe nangey'duku emlonyeni ngenhloso yokuvimba iphimbo lakhe ukuthi lingezwakali noma ememeza. Manje baba kulungile. Ngiyazi usamukelo ngeke yiyeke phansi kutholakale nje njalo ngalolu daba lolu. Ngeke ngiyafunga ngiyakugomela. Usazoyisola ngalesi senzo osenzile. Okwakho ukusiza ukuthi ungibulale ngoba uyophenduka isilo sengubo. Zothane, ngikubulala. Mhlasimpe ngelinye ilanga mntanami uyoqonda ukuthi ngikwenzeleni lokho engikwenze kuwena. Nami angithandi ngiphoqwa isimo. Eyi Zothane, ngiyazi wazini baba? uZothane emngena emlonyeni uMkhize. Wazini? Wazi ukuthi mawudlala nengane yakho uthola into oyifunayo? Mina baba inhlonipho ebenginawo nawe isiyashabalala manje. Ngisakwazi angisenawo baba. Ushone esikhathini esedlule emizuzwini embalwa nje edlule. Mzukwane engithembisa izizwe nomhlaba lezi zipho kanti yena uyazi ngibela igodi lethuna. Baba bengithembile kakhulu futhi. Uma uthi uyayenza lento mhlambe angazi uyenzela ukungceba, uyenzela ukuthwala, uyenzela ini? Mina baba ngiqonda usuyibhubesi mina. uZothane uyadlengezela izinyembezi nami inyembe igcwele ubuso futhi. Zothane ngiyaxolisa mntanami. Nami lento ngihlezi nginqaba. Babehlezi bengitshela ukuthi mina bekade ngayenza kuyimanje. Ngizizwa ngishawa uvalo. Ngiyamesaba inhliziyo yombi, ngiyamesaba uMehle Mamba. Yonke lento le ingivala amehlo. Wena-ke baba. Yonke lento uyenza ngenxa yokuthi ufuna ukuthwala ngempela. Baba uncamela ukuthwala ngami. Ngoba ngenzeni kuwena mina baba? Indaba ukhethe mina. uZothane inhliziyo yakhe ithi dlengele kabuhlungu. Eleze nesixoxo sabantu ukuthi siyanda ngaphandle impela akuthulakele nje. Kulungile baba. Kulungile. Emveni kwalokho uMkhize esukuma embhedeni lo kade ehleli kuwo noZothane. Emqamama nje kunaye. Akasazi ukuthi uthatheni ihlanganise nani. Wena wabona umuntu ebona uhlanya. Cha, usewuhlanya impela. Usedidwa nayi lenqotshana yabantu abalapha esangweni lakhe. Akasazi nokuthi mhlayizi uZothane batshenile indlela thizeni noma uyatatazela ungambona manje ukuthi unjani. Emveni kwalokho uZothane bese yasidinda isililo. Esidinde ngalendlela yokuba usefuna ukuzwala nangaphandle. Ungangibuki. Usungibuka ngisamo. Musa ungibuka. Lokho kwenzazi ukuthi angizwelela. Awunazwela Mlisa Ndini. Namanje ukuthi angiphimisa amathi ngiwashayela ebusweni bakho. Emveni kwalawo mazwi uZothane esidinda isililo ekhale kangaka ubusefuna ukuzwiwa abantu manje.
Ngesikade umkhize ebone manje ukuthi sekumele uvule lo mnyango. Leso isililo sikaZothane eseyiqaphelile ukuthi umntombi bakhe abusekho, ubaba wakhe usemnukubezile ngenhloso yokuthwala ngaye. Kwabe sekhala Salusizi esho khona ukuthi akazi nokuthi kwenzakaleni. Segcwele lapha ngaphandle, gcwele icongocongo zabantu ufuna ukuza ukuthi kanti umkhize uyenzeni ingane yakhe. Hawu kodwa bengenzani nkosikazi, kodwa baba bingekho indlela. Umkhize usiyazisola manje ukuthi enze njani, akasazi nokuthi ethathe nehlanganise nani nowabona umuntu echathe uhlanga. Usethuke lokho ongakwazi, usethuswa yinalo mphakathi osugcwele ngapha ngaphandle. Usumuntu ukuthi kasilahle kwenzakalani lapha endlini. Nasi isililo sowesifazane okhala Salusizi ememeza ethi sizani sizani. UZothane ngaleso sikhathi usephefuzela kugcwele igazi emlenzeni, ubuso bakhe buyavufutheka. Wena wabona umuntu kade ekhala, umbona ukuthi kade eqalele ukukhala. Abakafiki omama bakhe nobhuti wakhe kanye nosisi wakhe bebelokhu betshena abantu nje ukuthi bafuna kube nomhlangano lapha ngaMkhize. Manje abantu sebethuswa yilento eyenzakala kaMkhize mabefika. Emveni kwalokho kube nebhungu elingena egedini. Ulibone nje ukuthi lijwayele leli bhungu leli la ekhaya. Lingena liyacula, lilalele nabantu ngaphandle ukuthi yindaba manje bememeza abuhlungu kanje. Bethi mshaye, akazi nokuthi ethatheni ihlanganise nani. Kodwa-ke uvele wathatha isinqumo sokuthi akangene uSamkelo ekhona ngqo egumbini kayihlo. Wathi efika waqongqoza kwazise phela igumbi likayihlo akulona nje igumbi noma yiliphi. Baphakathi uZothane noMkhize. UZothane ulokhu ekhalela lokho. Bamzwile abomphakathi ememeza ekhala Salusizi. Namanje basadidekile ukuthi kwenzakalani. Kodwa-ke ngoba nangu uSamkelo eminyango uyangqongqoza, ufuna ukuzwa ukuthi kahle kahle kwenzakalani, abantu bamemezelani kabuhlungu kanje. Mkhize. Yimi uSamkelo, ucela ungivulela baba. Emveni kwalokho evele ethulise uZothane embeka isandla emlonyeni ngenhloso ukuthi afuna nani ukuba ehefuzele. Ndodana, hamba ngahla ngizokufica khona. UZothane zama ukukhala kodwa ebona ukuthi iphimbo lakhe aliphumi ngempela manje ngoba sevalwe imilomo namakhala ayavaleka asakwazi nokuphefumula kahle. Akulungile baba, uzongifica khona. uSamkelo eqaphela ukuthi ubaba wakhe uyahefuzela kanti futhi omama bakhe bobathathu abekho lapha egcekeni. Manje baba umatasa ngani lapho? Ngakuzwa ngathi awukho kahle nje. Hamba Samkelo ngizofica ngale. uSamkelo ethi ukuthatha amagxatha amabili ngenhloso yokuhamba. Ecabanga ukuthi uZothane akakamboni. Ethethe isinqumo sokuthi abuyele vele ngene ngendluzuma lapha. Kodwa ibuye ethuka ethi hey, uzothini efica ubaba wakhe enomama wakhe. Eyikhozi. Hayi, ngeke ngikwazi. Inhlonipho enginayo ngoNdwanda abangifundise khona angeke ngikwazi. Kodwa uZothane. WeZothane. Zothane. Uyamemeza kathi nomphakathi uba ngumsindi egedini. Udideke waphela manje uSamkelo ukuthi kwenzakalani. Ngazi uphi uZothane ngempela? Hayi, athi ngivele ngiyongena lapha kubaba. Esegijima wena ephethe induku yakhe leyalusa ngayo akangahlukani naye. Evele fike ngene ngendluzuma. Baba ngiyaxolisa ngene. Kwenzakalani? uSamkelo evele when emenhle wena wabona umuntu echokekile. Efice uMkhize ebamba uZothane ubuso. Emvala ubuso, emvale nomlomo namakhala akasakwazi nokuphefumula kahle uZothane. Wenzani Mlisa? Evele ebhokula uSamkelo, efusha uyihlo ngesibhakela, ewe phansi uyihlo. Bese yambamba uZothane. Ebuka amathanga akhe abhobhoza igazi kanti nobuso uyambona kade ekhala lo muntu. Ukwenzeni? Ukwenzeni lo Mlisa? Ukwenzeni? Bazela, khuluma. Ukwenzeni baba? Wena baba ungihlukanisa nengane yami inhloso yokulala na? Wena baba ungihlukanisa nethimba lami leminyaka inhloso yokulala na? Ubuqonde ngempela. Esondele nganeno uSamkelo uyambona ngasabambeki manje. Embamba uMkhize emqukule, embeka embedeni ngenhloso yokumshaya. Emthatha emjikijele phandle emkhiphele ngesibhakela endlini. Ememeza umphakathi. Lapha-ke umphakathi. Lo muntu usehlale ngegatsha kusiliwe wakhohlwa ukugalopeka. Ephume ishaya kancane uZothane endlini. Umphathi uvele uyifundele kwezawo nje ukuthi uMkhize useyenze njani ingane yakhe. Bukani indodakazi yakhe injani? Mbukeni unjani uZothane wakhe? Lo akahleze ethi uyamthanda. Shutha kamthanda ubebona ukudla kwakho umzimba bekuba lulu ama sengimele ephakeni kanoko. Mbukeni. Ngicela nimenze isilo sengubo ngiyanicela. Livele lishintshe nezulu manje uyabona ukuthi iyenzeka manje le ntando kaNhliziyombi. Kanti nomehle mamba ngale ujabule kabi uyabona phela ukuthi izinto zakhe zimhambela kahle. Ephansi manje uMkhize.
Amakhosikazi akhe asefikile uMathathu kanye nengane yakhe ngemuva. UZothani naye ungemumva kwala makhosikazi. UZamukelo usemva kwayihlo, evele esisukume umkhize, ezwe ngento enyakazayo phambili kuyena. Edideke phela ukuthi kwenzakalani manje. Kuthe kusenjalo, ebona ukuthi lento iyenzeka. Eqaphela ukuthi umphambili wakhe usuvele uphenduka inyoka manje.